Nginibingelele nonke babukele emakhaya. Igama nguSimangaliso ngomtshali. Umagalela gasi njengengonyama ulinda Mkhondonze lenduna. Uma siyavutshela echobeni ukhondlo ugebisa. Baye beshoke nabaziyo bathi nenkosi ayiqedwa. Babukele emakhaya nantuke loluhlelo lenu Sikhiphani Emtshezi. Bafowethu naku ke namhlanje sibiziwe eWard 9 khona la eWembesi eMultipurpose Center la esibizwe khona ukhansela ubaba uMadinani la esibona khona ukuthi wenze idili lika Mkhipheni enzela umphakathi into enhle noma eyisipho esithile emphakathini. But ke babukeli ngizocela yena nje ukuthi aveze nje asendlalele yonke iprogram ukuthi ihamba kanjani kahle kahle yini le akayenza namhlanje. But before ngimveze babukele emakhaya uyakwazi okumele ukwenze, uyashare, uyasubscribe, uyakhomenta, uyalike. Bafowethu niyazi leli page lethu Sikhiphani Emtshezi alilutho ngaphandle kwenu. Babukele emakhaya sacela ukuthi nilethe indlebe nibukele nango ubaba ukhansela uMadinani. Over to you Khansela. Angibingelele Sikhiphani Emtshezi, ngiyabingelela kakhulu nakuwena mfoka Mtshali. Igama lami ke nguMondli wakwaMadinani Ward Council khona la eWembesi Ward 9 ngaphansi kwenkosi Langalibalele municipality. Ngithunywe umbutho kaANC ukusebenzela umphakathi waseWembesi Ward 9. Namhlanje bhuti wami Simanga imhla ka24 December 2025 sinomcimbi nje wokubonga unyaka uKhisimusi ebengwenzela umphakathi wonke waseWembesi. Angikhethanga ukuthi ke abadala noma abancane, ngithe nje asenze kube umphakathi wonke waseWembesi lapho khona besihlabe inkomo, bekudliwa nje inyama yenkomo, kukhona ke nalokho suke kudliwa nako inyama ngoba kusasa usuku olukhulu ke mhla 25 December uKhisimusi lapho khona bazobe abantu behleli nemindeni yabo becelebrate usuku la ngoKhisimusi. Sike sabona ke bhutina last week bekhathi kukhona umama uMbali Fraser ufikile la wapha abantu ama-food parcels, abantu bazokwazi kusasa ukuthi ke babe noKhisimusi emakhaya bepheke behleli kanye futhi nayo imindeni yabo. So nami ke namhlanje bengenze nje uKhisimusi ukuhlaba inkomo, sidlele khona la inkomo ke sidlele khona, sihlabele la ihole ekseni, yaphekwa khona la, yadliwa khona la. But ke ibaxakile bathe besuthi kodwa ngithe la ihole akuhlala umuntu ayikho inyama ezosala. Ayibangichazile ke oma wami badonsa plastic babo benza kanjalo ke lento nathi esikhule sibona kubazali bethu baphathele nabantwana basemakhaya bazofike nje badle bonke bhuti wami. Kunjalo umntaka Mtshali uDecember kwenzeka noma ngayini ukuthi abantu bejabule. Cha imqomo seyidonsile impela bhuti wami. Bekukhona ke uhlobo lephuzu ehlukene oluthandwa abantu ibona abashilela ekseni bathi Khansela sithanda ukuthi nokuthi njengoba kuusuku lethu namhlanje ngathi angenze lokho abakuthandayo ngoba lolu suku lolu bengilenzele bona bhuti. Bhuti wami unyaka kube mude waba nento eziningi ezinhle nezimbi. Sithi siyawubonga unyaka ka2025 ngezinto senzele zona, izinhle noma zimbi, kodwa ke konke siyakubonga ngoba bekuyisabelo sethu uNkulunkulu asiphe sona abona ukuthi lokhu kusifanele ngalesi sikhathi. Siyahamba manje siya ku2026. Siyafisa futhi uNkulunkulu emuhle asithwala sipha amandla, singakhohlwa ukuthi ke sithunyiwe ukusebenzela umphakathi, siphinde sisebenze nangonyaka ka2026 futhi. Ngiyabonga. Angibingelele abantu baseMtshezi kuZikhiphani. Okhulumayo uLindiwe wakanjoko. Ngiqhamuka kwi-sub-region yaseNkosi Langalibalele. Njengamanje lapha sikhona sisehholo laseWembesi. Emcimbini obubizwa uKhansela uMadinane ukhansela waseWard 9. UKhansela uMadinane ikhansela eliselincane kakhulu kodwa izinto elizenzayo likhulu kakhulu. Lithe namhlanje alizothokozisa abantu baseWard 9, uWard 17, uWard 8 baphelele la ehholo, wathi uzobahlabela inkomo. Njengamanje umphakathi ngendlela awujabule ngakhona. Thina njengo-ANC asive sithokozile ukuba nekhansela elifana noKhansela uMadinane elikwazi ukunakekela umphakathi ujabule ngendlela emangalisayo. So siyabonga kakhulu nje kuKhansela uMadinane, akaqhubeke njalo nangonyaka ozayo aphinde futhi
enze lokho akwenzile ngoba uhlala ekwenza. Siyabonga. Sakhile wakwaGabela Sibongo oconvener we-branch Promise Nyoka la eWard 9. La namuhla mfowethu sijabule kakhulu ukuba yingxenye yalo mcimbi omkhulu kangaka is African National Congress lapho ukhansela mfowethu uMondli wakaMadinane athe ucela ukuthi ahlanganyele nomphakathi awulidayo as a deployee, as the champion of iward, ukuthi ufisa nje ukuthi asidle uChristmas nabo. Wasethi ucela ukuthi sibe ingxenye yomcimbi as the African National Congress, bese sibuka nathi ukuthi ngabe senze iphutha uma singakwazi ukuthi siyosupporta umfowethu entweni enhle kangaka. La mfowethu uMadinane uzobonga nje, unyaka uqalile elida abantu, kukhona ama-ups and downs, kodwa wathi namuhla ucela nje ukuthi ahlanganyele nomphakathi awulidayo. So yikho kwenisibona singxenye yalomcimbi. It's not political, fanele sikuveze lokho mfethu. uMondli mawuyikhansela ulida wonke umuntu. So la we've seen members of other political parties esikujabulele kakhulu futhi lokho, ngoba mawuyikhansela fanele wazi ukuthi kunezinye izinto ofanele uzihlukanise, ukuthi uma uba usibiza njengekhansela lapho sukubiza wonke umuntu osewadini. But-ke siyazi ukuthi strategically uMondli ngoba yikhansela uyi-deployee of the African National Congress, so kufanele ukuthi thina as the ANC sibe yiphathi noma sibe ingxenye yalomcimbi, ngoba nazi ukuthi i-ANC is the leader of society and akufanele-ke igcine society sizilawule. Kufanele sibe khona, sibe ingxenye ukuze sizosupporta umfowethu. Ngicabanga ukuthi konke mfowethu kuhambe kahle. Uyabona wonke umuntu ujabule, kusindwe ngoba ethole. Akekho-ke mhlawumbe ozoba nezinto ezithe phecelezi, ngoba la kumenywe wonke umuntu, ongafikanga obanjwe izinto zakhe. Engicabanga ukuthi uphuthelwe kakhulu mfowethu. Siyabonga kakhulu nakuwe mfowethu ukuthi usiphathele kahle uhlelo lethu. Ngicabanga ukuthi nangonyaka ozayo futhi kuzobe kunje. Sinayo futhi umfowethu uMondli eyikhansela of noma e-deployee of the African National Congress. Siyabonga kakhulu. Ngiyabingelela kakhulu kubabukeli emakhaya. Igama lami nguSiyabonga Nwakadlala. Lokho esikwenzele ukhansela namhlanje ukuthi asihlanganise la ehholo lomphakathi la abenzele khona umphakathi wonke ukhisimuzi akathe awukhethi bala lamuntu, awukhethi inhlangano, awukhethi isonto, awukhethi section, ukuthi nje enzele abantu ukhisimuzi bahlangane ndawonye, abantu babumbane babe nokhisimuzi umnandi. Siyakubonga lokho, siyakuthokozela, abantu badlile bajabula, basutsha abantu baye emakhaya bathokozile. Akusiyo into yokuqala lesibona ukhansela yenzayo, uyayenza nje iminyaka eminingi. Umuntu kenesandla esiphayo Nkosi yami, njengoba sazi ukuthi kuDisemba isikhathi sokuphana, ukhansela uyaphana nje kakhulu. Kukhona nakwezinye indawo bevelela kuzo mhlambe elekelela imindeni ngokudla, nabakade beshoda ngokuthile bebalekelela. Umuntu nje onenhliziyo enhle uyaphana kakhulu, njengoba ubona nje la ugcwele kangaka, akekho ongadlanga, akekho ongakutholanga udrink wokwehlisa. Bonke abantu bajabule, bayoncoma kakhulu impela. Umcimbi uhambe kahle, sithokozile nathi, siyabusiseka nemvula phandle. uNkulunkulu usiblessile lo mcimbi, uyathi ukuthi xoxoxo imvula amaconsi, nabo omama sebeyahamba kusekahle, nabafowethu basaqaphile isimo, akukho wrong okuhambe kabi. Siyabonga kakhulu ukhansela, sinuNkulunkulu ambusisa aqhubekela lezi zinto azenzele umphakathi wakhe akawuthandayo. Abantu-ke bayokhulumela bona lapho, bayokhulumela bona abantu, kodwa-ke ngokulalela nje abaningi banasi isifiso, kodwa-ke ikusasa ngeke ulazi, kodwa nje abaningi impela bayafisa. Siyafisa futhi ukuthi umuntu mayenza kahle aphinde anikwe futhi elinye ithuba, ngoba lo muntu usuke enza kahle, lo mphakathi usuke uthuthuka. Sanibona babukeli bazikhiphani eMtshezi, umama uMkhizelo wakwa-Ward 9. Sizelana sibizwe ukhansela wakwa-Ward 9 ubaba Madinane, usibizela ukuthi sizobonga uNkulunkulu ngonyaka ukuthi usigcinile kwaze kwabalana, nanokuthi nje into eyiningi sikwazile ukudlula kuzo ezomphakathi, sibambisene ekhona naye ikhansela la khona la kwa-Ward 9. So nje sizelana sizobonga uNkulunkulu, sabusa, siyabonga kakhulu ngakwenzile akwenzela umphakathi. Kuningi esingakubala, kodwa nje okukhulu kunako konke nje ukuthi siyabonga ukuthi usenzele into engaka. Siyabonga nje nanokuthi uyakwazi ukusilalela, uyakwazi ukuthi asebenzisane nathi ey'ntweni ey'ningi ezisuke zikhona emphakathini. Siyabonga.
ngibonge kakhulu baba ukuba ukuthi ngithole lithuba lokuzofika la eScourt ku Ward 9 la okunengane kadadewethu owukhansela okubize abantu abaningi kangaka umphakathi weward yakhe emcimbini omkhulu nami engiubonayo ukuthi mkhulu ngoba beze ngomningi bawo ngizobonga kakhulu ungitshelile ngilethe kwini ka Ward 81 eMlazi ngisuka khona njengamanje kuzosingatha lo mcimbi wekhansela uMondli uthi ke hayi naye uyabonga ngokuningi babo abantu kufika kwabo kusho ukuthi ngokubuka kwami kwenza kahle emphakathini ngiyafisa na wonke amakhansela khona wonke amawadi enze njengaye lo mfana ngoba useyingane kakhulu kodwa umsebenzi wakhe mkhulu kakhulu ngoba nami ngize ngadilika eThekwini nje ngizomsingatha kudala ukuthi bengizobuka ngiyibonele ngamehlo ukuthi cha yini la yenzayo hayi bekumnandi kukuhle kudliwa njengamanje banuza nje umsindo bekujatshule kakhulu impela la ewembese holo lo mphakathi community hall esikuyona njengamanje siyabonga kakhulu ngane zakwethu ngimfisela inhlanhla ukuthi akhule ngoba usemncane aqhubeke futhi ebukhanseleni aphathe kahle umphakathi okucace bha ukuthi umphakathi uphethe ngendlela okuyona yona ngiyabonga